Ngokulandelana kwehlalo siyabonga kakhulu ithuba siyayithoba kini ngethuba elisipha lona ningadilana ngelinye ilanga sibonga umphakathi inhlobo engaka nesupport okhomba ukuthi ngempela akunze mina hayi phela ngiqashanga yini ngiqashanga abaholi nesenzana njengamanje sevara ngoba singamabhica bese sisabhala Anifuni. Okay, nizoyicula nina nezingoma sesiyethe thina. Ngiyadala siyabonga kakhulu ithuba ngomhla ka-29 ngakhohlwa abafoti ukuthi usuku olukhulu lokuvota. Ni ready for ukuvota ngisho? Ni ready? Wancane kangaka yebo kanti abanye abavoti. Ni ready for ukuvota? Abangani senzizothe bazovota la. Hayibo 100%. Osenisane kanjani? Siyabonga kakhulu ithuba ngomhla ka-29 phesela ukuthi kodwa nasikhathi kanjengamanje uthi Jesu ucela ukuthi enze ngoba singamabhika kodwa siyasifuna siyabona ngokuphi kodwa DJ dali kodwa